Bantwana bedlozi elikhulu, nine nabuthwa nalondolozwa amadlozi ngesandla sethongo elikhulu uthongonkulu. Cha, bantwana bethongo, namhlanje ngifisa basikhulume ngokuphahla. Ngabe kuyini ukuphahla? Uma sikhuluma ngokuphahla bantwana bethongo, sikhuluma ngento ejule kakhulu ngoba iyona ehlanganisa umuntu nemimoya elele othulini lomhlaba. Le mimoya elele othulini lomhlaba, uma umuntu ezisondeza ukuba axhumane nayo, uyaye esebenzise sona lesi simo sokuba aphahle. Usebenzisa ke lesi simo sokuba aphahle ngoba efisa ukuba axhumane naleyo mimoya elele ethulini lomhlaba, ukuba athule kulokho afisa ukwethula, okungaba ukuzobonga o noma okungaba ukuba uzodlulisa okuthize, uzoxhumana nethongo ngoba ufisa ukwethula okuthize. Ukuphahla ke kungenye indlela la umuntu asuke ezihlanganisa khona nabalelo thulini lomhlaba. Kusadliwa ngoludala ke amakhandle, kunezinto esesizisebenzisayo ezifana njengokuthi amakhandlela, utshwala lobu kungaba ogologo, ikakhulukazi lo mhlophe, njalo njalo. Lezi zinto ke ziyafika. Mayifika ke bekade kungasona izinto ebekade sinazo. Izinto ezifikayo phakathi kwethu njengesizwe. Kodwa esihambe sahamba say-adopta ukuba zibe ingxenye yokuphila namasikompilo ethu. Baningi ke abantu namhlanje abathi mabexhumana nethongo besebenzise zona lezi zinto engithi sezibe ingxenye yokuphila kwethu. Sizobheka ke izibani ngokwahlukana kwazo. Amakhandlela ayafana nempepho ukunxusa noma ukuxhumanisa umuntu ophilayo nomuntu ongasekho. Ngingeke ke ngabala imbala yayo yonke ngoba ikhandlela nekhandlela linombala walo nencazelo yalo ngokwehlukana futhi kwalo. Kepha imbala egqame kakhulu ikhandlela elingcobo, uphuzi noma uyelo, elimhlophe white, elihlaza kwesibhakabhaka ublue. Lawo makhandlela amathathu iwona awumgogodla noma ayisisekelo sokuphahla. Nxa umuntu efisa ukuba akhulume noma ameme abathize abakubo okungaba yimimoya, usebenzisa lolo hlobo lwamakhandlela kanye nempepho, ngoba impepho inemigomo nemibandela. Impepho awukwazi phakathi kwekhaya ukuvela usuku uyobhozomela impepho ekubeni ungabelwanga ukuba ungasebenzisa impepho. Ukuphahla ke lokhu bantwana bedlozi kungezinye zeindlela ezithi mahlehla siqaphela ngisukela ngisho endulo kwakuyingxenye yomuntu onsundu, ngoba uyakwazi ukuphahla nangomculo, uyakwazi ukuphahla nangokuthemeleza. Kukhona iminye imizi ukuthi uma izinto zimnyama
usizi lixakile kodwa uma beke bathemeleza nje sibayeni bahuba ihubo lalapha ekhaya kunyakaza abalelothu nomhlaba beswe besondele kukuphahla lokho. Yingakho izinto ezithinta abalelothu nomhlaba kayithintwa noma isikanjani kayihutshwa noma isikanjani. Phakathi kwekhaya ngake ngakhuluma kule i-channel ngikhuluma ngehubo. Phakathi kwekhaya kubalekile ukuba nibe namahubo anezigaba zakhona. Nibe nehubo enilihuba uma nithokozile nibonga okuthize. Kodwa kukhona ihubo enilaziyo manilithinta leli linyakazisa abalelothu nomhlaba abalapha ekhaya. Akulona ihubo eningalihuba noma isikanjani. Ngoba kuyihubo lomemo. Anikwazi ukuvele nithinte lawo mahubo ayethintwa makuphuma ingane lapha ekhaya ayethintwa makuphuma ilunga lalapha ekhaya elifanele seliya emalibeni seliya kwabheka bezayo seliyolondolozwa endlini yayo yokugcina seliye emathuneni bese lithintwa leli hubo ngoba liyimvungwe lizonyakazisa abalelothu nomhlaba bese ukuthi awu naka bayakhuluma. Nami nginalo lakithi engithi make ngalithinta nisho impepho ongayishisile kodwa bayasondela beswe. Ngakho ukuphahla lokhu kubalekile ukuba lona suke ephahluswe esezehlukanisele ukuba uyaxhumana manje nalabo bangabonwayo. Umuntu uyaphahla ezobonga, uyaphahla ezocela. Yingakho ngithi kuyindlela yokuxhumana nabangabonwayo. Okubalekile ke nokuyi nqikithi okufuna ukuqonde ma uthi uzophahla. 1 Inhlanzeko yomzimba nomoya ibalulekile ngoba ngalenkathi uqala umisa lamakhandlela ushisa lempepho umema laba balolothu nomhlaba ubamema ukubafanele besondele kuwe ngoba kunalemvunge uhlambulukile. Baningi abantu othola ukuthi bayaphahla bayawalayitha amakhandlela bayashisa impepho kodwa ababuyi abayitholi impendulo aliphendula ithongo kanti yena siqu sakhe ungcolile. Kunezinto ezimthikamezayo. Hayi madoda kunezinto angazi noma uyangizwa mntana wedlozi khona izinto emzimbeni wakho othola ukuthi noma ungalimemeza ithonga uligidele ulihubele kodwa alikwazi ukuxhumana nawe ngoba kunezinto kohamba nazo. Abanye silala nabantu nje abakhipha izisu, abanye nje ulale nomuntu kanti lo sifazane kubo kuphehlwa amanzi amnyama. Kunezinto esizidonsa ezingamathunzi ekubalekile ukuba mawuyophahla awuqala uyihlambulule. Ngeke ngithi umuntu uma ukuthi ufuna ukuyophahla thola isiqunga. Ungayithola ngithola nje isiqungu bese uthola impepho bese uthatha nje inyongo yenkukhu ithi phohlo bese ubhava umzimba. Uma umuntu okholelwe emakhambini ufake lapha omhlamba amanzi ufake lapha impande nje angifuna ukuthaka impande ejulile ufake umhlamba amanzi ufake iphamba lapho ulithi phahla kancane ufake umadlozana lapha ufake umlahla nkosi ufake umganu bese uyageza. Ngoba wenzela ukuthi ngenkathi uma uqala uthi uyokhuluma nalo kungabikho okusemzimbeni noma kuyisithezi phambi ngama bekubuka benganengeki. Bangaki namhlanje abathi ngiyaphahla sengiphahle ngathenga inemfu ngenza yonke into aliphendula kanti inkingi kuwe. Ngakho kubalekile mawuzophahla zehlukanisele. Awukwazi ukuvuka kade uselawini kade uvade umbethe nomuntu bese usuka kade ulele nomuntu bese usuka wena uyophahla ekseni lutho umzimba uhlambulukile. Zihlambulule bese uyinika insuku ezine uyihlambulule bese ukwazi ukuyokhuluma nabalelothu nomhlaba. Ilapho oyokwazi ukukhuluma khona nethongo likuzwe. Ukuphahla kuyindlela yokuxhumana nethongo.
Kubalulekile ke uma sikuthina sizwe sinsundu sibe yisizwe sinenhlahla ngoba sinemisamo, khona imisamo yekhaya, khona imisamo yemvelo, khona imisamo kaNkulunkulu. Uma ngikhuluma ngomsamo kaNkulunkulu ngikhuluma ngeindawo ezifana njengolwandle, indawo ezifana nemifula. Uma ngikhuluma ngemsamo yemvelo ngikhuluma ngeindawo manje la okuthola ukuthi kwakwakhiwe la kwangcwatshwa abantu abathize naleyo ndawo iyaphahleka kuyona ngoba kulela amathambo abantu abakini. Akusakhiwe umuntu sekuyihlani kodwa kulele amathambo abantu bakini. Ngakho kubalekile ukuba uqonde ukuthi uyophahla kuphi uphahlelani. Uma uzophahla phakathi kwekhaya kubalulekile ukuthi uthole umuntu okuyena nozokushisela impepho phakathi kwekhaya wena bese usebenzisa amakhandlela. Inkulumo ozoyikhuluma uyikhuluma empepheni uyikhuluma emakhandleleni. Ngaphandle uma kuwena vele onikezwe igunya lokukhulumani empepheni kuwena othethe idlozi la ekhaya. Mhlawumbe ngelinye ilanga sokwesikhulume isihloko ukuthi umuntu uyinikwa kanjani impepho phakathi kwekhaya, kubiwa kanjani umuntu ozothetha idlozi ngoba imizi eminingi namhlanje sekusela abantu besifazane, imizi eminingi abasekho amadoda, izinsizwa zakhona azazi noma liyaphuma liyashona. Namhlanje usubona izinsizwa zigijimela ukubuka, ukugqoka kahle, ukuhamba nezimoto zawo nokusho sezingcosana lezi insizwa ezithi noma ngingagqoka amadambu utapu kodwa makuvuka kwethu mangakhile ekhaya ngayakha indla ngenhla ngalivusi umsi kababa kobe kuphelele ngoba namhlanje sihamba ngefashion. Bathi namhlanje yini bayatrenda, hamba ngetrend kodwa engekusizi ngalutho ngoba ududana nenini elingeke lakusiza ngalutho. Ngakho ke uma uzophahla phakathi kwekhaya thola lo muntu ozokushisela impepho bese uyakhuluma wena emakhandleleni akho. Bese uma uzophahla emfuleni kubalekile kuba ulinde izinsuku njoba ngithi ongenana zibe 4 kodwa uma uzoya emfuleni ngeke ngithi linda izinsuku ezi7 ngoba uyayincenga umzimba wakho ngoba wazi emfuleni lapha kunamakhosi kunemimoya yakhona. Othi mawufika osebeni lomfula bese uyayimisa la makhandlela bese uyakhuluma ucele. Uma futhi kwenzeka uthola ukuthi noma uye emfuleni kodwa into zakho zimnyama zithule uyalikhulumisa leli dlozi alivuma obothola isihlahla uphume nje ehlane uthola isihlahla nje sike singathi noma sakhothwa umphezulu noma sashawa izulu bese ufika nje isihlahla esivele ufika uguqa. Bayazi ke kune video engathi ukuhlanga usibona kanjani isidalo sikembethe. Kuleyo video ngicabanga ukuthi nginabantu abane noma abayisithupha aseke bangipha nje imali bethi bayabonga bahamba bayokwenza lokho lafika idlozi la iveza. Uthole lesihlahla lesi esesomile nje singagawulwanga esingenzele ukuthi bese uma ufika ezantsi umisa ikhandlela eliyelo umisa ikhandlela elimhlophe bese uvuthuza umthombo wakho amabele lapha bese uphatha bese uvuthuza noma isinefu bese ushisa impepho bese uyakhuluma ngoba leso sihlahla siyakwazi ukuqaqela, siyakwazi ukuthi sikwazi ukuthi sibe yindawo la ozothi uma ulumema leli dlozi lisondele kuwe ngoba liyisishozi sezulu. Bantwana bedlozi ukuphahla kuyinto ejulile. Kubalekile kodwa nokuphahla ukuthi inhliziyo yakho londa inhliziyo yakho nomzimba. Awukwazi mntana wethu ngokuthi kade uphethe imithi emibi kade ukhafu bese usuka lapho uthi uyophahla uyocela okuhle cha. Ungaphahla makuthi uphethe imithi emibi uyempini uvusa bona laba ukuthi ngiyempini madoda hambani nami ngilweleni ngiqobeleni lana la. Ngakho ke asiqaphele izindlela esiphahla ngazo. Kunemikhuba eminingi ke namhlanje sikhona lapha ekwalapheni kwendabuko. Okuningi uyabona ukuthi kuthathwe manje imfundiso zobuKristu zase zizomantanyiswa zazomodify ngabasho njalo abafundile angifundile mina kodwa uyabona ukuthi kwase kunabukeliswa nje kunabukeliswa inkunzi ezimbili lezo.
inkolo nobungoma into embili ehlukene ikakhulukazi lenkolo yobuKristu ngoba ubungoma bunamasiko impilo nemikhuba yayo akulona isiko ubungoma kodwa kunamasiko impilo nemikhuba yalo wona ubungoma okungahambelani nenkolo okuyikhona nje okumile nje ngakho ke bengikhuluma ngokuphahla abantwana bedlozi upart 1 lo upart 2 uzolandela la uma bevuma labantu engihamba na ngisalincenga idlozi uma bevuma sizowushutha sikwenza lokho siye emanzini sikwenze lokho nibone ukuthi kumiswa lezi ibane zimiswa lo uma bevuma uma bengavumi ke ngiyoqopha nje ngamazwi kanje ngiyathokoza